nibangani hayi uthatha intombi yami nokucela ukuthi uthatha intombi yami avela afika ucebisa intombi yethu noma uma wengane yami abafana baze balwe impela bakhiphelana imbese nezibhamu bakhupane ngezibhamu baba nguma wengane omunye umfana yini njalo ungafundiswa ngehlazo manje abafana ufune bekhuli lapha nonke nini la eningilalele mina ngumsebenzi nani ngitshela lento engimtshelayo ukuthi akuphuma amadoda la kunini akuphuma abantu kusasa abazoma la kulezi itimela nabo bashumayela sishumayela leli vangelo ukuthi asakhe leli lizwe lethu elibulewe manje maningafuni kuzokwenziwa njani izwe ehlika nothixo emsathe nathi sithiwasambe nonyazi amen izwe njengoba lonakele kanje abantu abazolakha nina akekho munye abafana bazokwakha leli lizwe amantombazana azolandela entweni eyenziwe yithi sonke-ke bafowethu ake siyimiseleni umfana akabeka imali lento ngizoyikhuluma koze kuvama umusa abafana babeka imali siganweni sakheni imizi yobaba ukuze kuzophuma amadoda ayikho indoda engagani ungafa ngisho ngampunga usho ngempandla ngathi ubeka ubende mawungenamfazi nje umfana mawungenamfazi nje umfana manje kufuneka la eSouth Africa ke sihloniphe wonke amahlathi ngoba manje seze wanempandla kodwa uyalazi nayo iqiniso ukuthi uma sekuhleliwe nje sibayile uzohlala ngaphandle nabafana acoshe nabo bafowethu asilweleni amagama izibongo zethu asilweleni imizi yasemakithi musala ubulala makini